ngisiza bengizoqhubeka leliculo Jesus. manje sengazenzela nephisi njalo ngikhathazeki. Amen. Ngithathe leli thuba-ke ngibingelele baba udokotela uNkosi benomama egameni likaJesu. Amen. Sibingelele umpostoli uTembe benomama Mfundisi uTembe. Amen. Sibingelele umpostoli uNgwiri benomama benomama Mfundisi uNgwiri. Amen. Ngibingelele uMphrofethi uNdlanzi benomama Mfundisi uNdlanzi. Sibingelele Mfundisi uMthiyani. Sibingelele abavangeli bonke egameni likaJesu. Sibingelele uMhlongo, sibingelele uMthembu. Sibingelele egameni likaJesu. Bafundisi bonke bakhona, baba bonke, omama, osisi, obhuti, abantwana abancane egameni likaJesu. Amen. Akamthiyane ngesibongo sami sindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Wayisisa impilo yabazalwane. Namanje-ke usayisisa uJesu impilo yami. Amen. Ngiyazi bazalwane lezinsuku zephasika lezi kukhulunywa kakhulu indaba kaJesu. Amen. Kukhulunywa ngoJesu umhlaba wonke nje kuyindaba kaJesu. But nje uNkulunkulu beke nje enye into ehlukile enhlizweni yami. Siyazi bazalwane uJesu yena yodwa inkosi eyadabula amazulu ehlele emhlabeni. Yazofa endaweni yethu. Amen. Kuze tobhalayo inkosi yangenasimo kuba singayibheka athi yahazulwa ngenxa yethu. Kwakungenxa yethu bazalwane sasimele ukufa. Ingakhamanye amazwi akhulumayo esiphambanweni ethi baba bathethelele ngokuba bakwazi abakwenzayo. Inkosi ngalesikhathi bemshaya bemgwaza babecabanga ukuthi baqeda ngempilo yakhe kanti ukusindiswa kwethu. Amen. Inkosi ibeka lokho enhlizweni yami ukuthi kukhona umprofeti uEliya bese kuba nomprofeti uElisha. Lithi iBhayibheli uEliya kwathi sezofika isikhathi sakhe sokuba akhushulelwe ezulwini. Lithi izwi likaNkulunkulu kwasuka uElisha wamlandela. Amen. Ngoba kube mhlawumbe besisenkonzweni yeyodwa besothi noma uElisha ugcotshwe kangakanani but uyamdinga uEliya phambi kwakho. Amen. Lithi iBhayibheli uElisha wamlandela uEliya. Kwakhona abakhulumayo endleleni ukuthi wayelo muntu ukuba usezokhushulele ezulwini kodwa wamlandela. Bathi mabewela umvula lithi iBhayibheli bathi besamile besaxoxa wabuza uEliya wathi ufuna ngikwenzeleni? Uthi uElisha kulo uthi ngicela ukuba ugcobo lwakho luphindwe kabili phezu kwami. Uthi uEliya kuyena ucele into enzima kodwa mawumbona ngikhushulwa kuyakuba njengokucela kwakho noma njengokufisa kwakho. Lithi iBhayibheli bathi besaxoxa nje kanjalo yabonakala inqola yomlilo yehle ezulwini. Yabonakala inqola yomlilo yehle ezulwini yabahlukanisi. Lithi iBhayibheli wasegibela uEliya. Makagibela uEliya wakhuphuka wakhala uElisha phansi. Alibonga igama lenkosi. Ngiyacabangela abazalwane ukuthi ngalesi sikhathi kukhuphuka uEliya uqobo lwehlela uElisha njengokucela kwakhe ngoba uEliya uthe kuyena Elisha mawungibona ngikhuphuka kuyakuba njengokufisa kwakho. Ngalesi sikhathi ekhuphuka ugcobo lwehlela noma umoya kaNkulunkulu wawuEliya wehlela kuElisha. Okusho ukuthi uma uEliya wayeprofetha
u-Elisha waprofetha times 2 kunaye. Eliya wayishumayela, u-Elisha washumayela times 2 kunaye. Uma u-Eliya wayidumisa, u-Elisha wadumisa times 2 kunaye. Kodwa khona akayenzayo u-Eliya masephezulu udedela ingubo. Lithi iBhayibheli u-Elisha wayixosha leyo ngubo. Kwangathi u-Eliya uthi we-Elisha noma ugcobo lungaphindwa kabili phezu kwakho, kodwa kuphelelanga umingekho ikhulu bongcwele. Noma singashumayela kangakana kodwa kuphelelanga umingubo yobungcwele singayephethe. Sidinga ukhonza uNkulunkulu sambathisiwe ingubo yobungcwele. Athi uDavida mdumiseni uJehova nisemvunulweni engcwele. Bajibana namhlanje liyadumisa phambi dumisa ngaphandle kwemvunulo engcwele. Eliya wadedela ingubo. Bangathi uyamtshela ukuthi noma ungachobola khona engaphinda kabili, kodwa kuphelelanga mayingekho ingubo. Angiyazi niyabulala u-Aaron, kodwa kwathiwa nje akakhumula ingubo ayinikeze ngamadodana kwathi ngamane ngife. Asingahambi le ndlela uJesu uyabuya, asingahambi le ndlela ngaphandle kobungcwele. Asithi sikhonza uNkulunkulu sembathisiwe ingubo yobungcwele. Amen.